Sanibona bafethu, ngiyathemba niyaphila. Hi guys, ninjani? Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngiyaphila, mina igama lami nguKhisha Kamanzi. Ibalulekile. But nakhona akumele u-advise ngaso sonke isikhathi. Isikhathi sisiqephe namabhutsi wala siyenza leso sikhathi but ngeke manje. Ngeke manje. uLiyana nje until 3 years uzobe egqoka kaphela. Egqoka izinto ezigqokwa yingane ezinangaye. Asabi lutho ukuthi uzophuma emhlabeni abantu bembone kwasho kwacima. uLiyana uzogqoka lento mina engithi akayigqoki. Akekho umuntu ozitshela ukuthi leyana egqoke kanjani. Khuhlwane. Sanibona bafethu, ngiyathemba niyaphila. Hi guys, ninjani? Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngiyaphila, mina igama lami nguKhisha Kamanzi. Igama lami ngubonga Sokhela. This is our YouTube channel bafethu. Kulabo abasupportayo ngidlulisa ukubonga kakhulu nalabo abasupporta ngisho izinto zibheda ngidlulisa ukubonga kakhulu. Ngaphandle kwenda sikutho. Siyabonga. So bafethu udaba olukhulu namhlanje udaba la Liyana. Besifisa uliyeka kadlule. Okay kahle siliyekile ladlula. But sifuna address a few things there. Yeah. Yabo. Kahle udaba la Liyana bisithula indaba yalo. Asilikhulumi ngoba nakho silivusa. Silikhuluma ngoba nakho vele sekuthuli siyacabanga ukuthi wonke umuntu usengqondweni zakhe manje okade mhlambe ebhala ngokucikeka use right manje obebhala ngokubona abanye ebona abanye usekhohliwe manje ukuthi kwenzakalani nje besifuna ukuyikhuluma lento imoya isiyehlile kona wonke umuntu nathi asisadiniwe asisaphathekile kambi yonke into isi right. So njengoba sizoyikhuluma le ndaba namhlanje sivusi futhi ukuthi kube into eqhubekayo ikhulunywe but sifuna ukunderstandana ukuthi wonke umuntu sibe on the same level. Siyayivala kahle. Siyayivala njengamanje siyayivala ke. Okusho ukuthi ophinde ikhulume emva kwalokho ayi asazi. Asisho ukuthi khona kuzokwenzeka ngekwenzeke lutho but asazi. Asazi. Yeah. Yabo. Yeah, so bafethu sasiqala ngakephi. Le nto Liyana izumile into esingayinakile. uLiyana ingane encane. Akaqingi ngisho ukhakhayi kade hlanganisiwa niye manje. Akakapheli ngisho kahle izinsuku ezingakanani. Usaneyinsuku uwaniye uhlanganisile. Mina ngwakaZulu ngokosiko. Mina ngwakaZulu ngokuzalwa. OwakaZulu ngokuzalwa. Yabo. So kaZulu ngokwazi kwami mina. Ingane yayiyekelwe ibingane. Yeah. Uyazi kukhona icomment ethe ingane abayilungisho ukuluka. Ingane eyohlanganisa unyaka isanokhaya wethambile uvumela umuntu ayithinte la. No mhlawumbe abanye futhi bazokhumbula uLiyana ngake ngamluka. Mawukuthi umuntu okade wasifollowa nomuntu okade waqala ukubona izinto ezizenza uLiyana ngake ngamluka. Wena umbuzo kufanele ngabe uyibuza wona isizathu esenza ngiyeke ukuluka uLiyana. Sisasendabeni yekhanda asikakangeni kokokunye. Angithi abaningi benu bacomplaina ngokuthini ingane awiluki ingane ekhanda ihlezi inje. Oqala iyagundana ingane engaphansi konyaka kaZulu. Engaphansi konyaka esafunda ukuhamba yonke leyo nto siyazi sonke ukuthi ayigundi. Okwesibili into ekumele ngabe niyenzile mina bengingajabula ukube mhlawumbe kungena icomment awukhisha why abantu bayazi ama comment ngiyawaphendula why ungayiluki ingane. Siphendulane lapho ukuthi Khisha why ingane ungayiluki ekhanda. Uyabona? Nako nje ziningi into esizenzayo manje. Athi umuntu bonga nyabothi ibrand yini yakhula why ngenza ukuthi nokuthi maka ukuthi obonga nje ibrand yabo yakhula bahleli abafuni ngisho ukwenzani mfethu. Abantu abaningi bayazi abafikayo umuntu azehlisa azokhuluma nathi hayi ukuthi azehlise angazi ngibeke ngaliphi igama but umuntu ozayo asibonisa athi yazi mangase nizame u1 no2
kunganje. Uyazi nje Siwuzame futhi 1 no 2 Usamele. kwenzeke ngempela sibuyele kuyena umuntu sithi siyabonga. Yazi into wasitshela yona yasebenza kanje. Thiwani ngesingesi manner of approach. yabo Kubalulekile. khona nje owathibonga indaba ungasebenzisana nama brand athile cause first i-brand yeni yakhula. Isithi i-brand yani sitshenzela social media nje. Yeah. Asinakile understand cause asiyipostela as normal njengabantu abathandanayo. Wonke umuntu baningi abantu abathandanayo abaposta but kwenze ukuthi okay abantu basithanda of which lonto ngeke ucontrol uthanda Ngeke umuntu ulicontrol. liyazenzakalela unless usufaka i-hate kuyena but if ekuthanda uyakuthanda. Yeah. Njengoba nawe nje mfethu uyalazi uthando njengoba lolu uthando uthanda ngalo umzali wakho, usisi wakho, i-boyfriend. Angithi i-boyfriend yakho because angithi i-boyfriend yakho akuyona yandawo. U-boyfriend noma u-girlfriend wakho akuyena owakini but umthanda ngothando olusiras. Khona omunye umuntu ngaphandle okuthanda ngalolo thando kodwa ongakuthandi ngothando lokuthi nize nibe in a relationship. But okuthanda ngothando lokuthi lo muntu ngiyamthanda angimfiseli lutho lubi okungangokuthi mayibona wenza into ebhedayo leyo nto izomkhuba imphathe kabi. It's either kukuyena ukuthi uyakhuluma nawe noma ukhetha ukuthi okay awuthi ngithule nale ndaba. But noma ekhuluma nawe uzozama indlela enokuhlonipheka azokhuluma ngayo nawe. Nalezi point lethu i-manner of approach Ibalekile. but nakhona akumele u-advise ngaso sonke isikhathi. Yeah. Awunayo i-right wena musuthi we have a right because kwenzekile ukuthi wabona into yethu. You don't have a right ukuthi advise. You don't have a right to advise. Ayikho into public wena engekho public kuwena public ikuthina ke ngisho njalo. Lemhlabeni yonke into public. Yonke into public. Mina khona umbuzo ade ngiyibuza wona. Khona uthe impilo nayiletha public vele ngeke singacomment kuyona. Vele it's fine. You can comment. But mina mase ngenza same thing kuwena. Ungaswitch off. Yeah. Ngithatha i-comment umuntu acommente kumina. Ngawe mfaka i-feed yakhe ngayiphendula ngayenze yami. Guess what? Bathe ubonga ngiyathuka. Trust me bengi-edit i-comment yakhe. Ngayifaka kwi-feed yakhe. Bonga mfethu mususithuka wala ngenza same thing nje. Angithi into yakhe public nami ngenza same thing. Kahle sonke si public. Sonke si public. Sonke nawe upublic. Nawe public. The time uposta nawe nathi ngoba ngisho ukuthi kuyenzeka ukuthi kwenzeka sathandwa abantu. Kwenzeka. And siya appreciate kakhulu lokho siyathanda ukwaziwa abantu abaningi kumnandi. Umnandi. Njengoba kade ngisasho kwenzeka nathi sathandwa abantu. But nathi sasiposta ngalendlela wena uposta ngayo. Exactly. Lendlela nawe uposta ngayo nawe uyaposta every day. Nawe ngakutrenda nomnini. Uyamposta nomuntu wakho nawe. Nani nisangatrenda noma inini? Nani nisangenza noma senzani thina? Saposta ngendlela normal. Sasiposta ivideo njengawo nawe lama video akho wafaka TikTok. Asengatrend. Uyabo? So aningakubeki ngokuthi ithini esayilethe emehlweni abantu. Sisaposta njenganawe. Nathi siposta njenganawe. Yabo. Siyathi okay ngokuhamba isikhathi kuhambe kwakhula sakujabulela ukuba sebehlweni abantu abaningi kumnandi futhi kuyaphileka but lokho akukunikeza i-right yokuthi wena ube ne-say ube nento othi wena fanele vele no akufanele. Mina khona umbuzo engifuna ukubuza umuntu obuka manje especially laba ngiyazi khona ukuyokhomenta negative khona mhlawumbe uthule makuthiwa wena uhambe mall ugqoke kahle uzitshela ukuthi ugqoke kahle akuvimba umuntu asabona njani asilendlela ugqoke ngayo ayikho right yazi kahle ugqoke kambi but mfethu usebenza phi usho ngisebenza hawu mfethu uhola kahle nje wangayigqoki isikahle ngoba nazi izitolo zokuthi uthini kulowo uthini uhambe mall public une right because ubonile une right wasa comment no hayi bonga how understand comparison into engafani kanjani ziyafana igama elithi public yini public ihlwe ngani okunye bafethu uliyana ingane simthengele ingubo la ngebirthday yakhe umatch i-theme yangaleso sikhathi base kuphuthuma uma sijabulisa ingane bafethu nizothi nina igqoka ngathi udayisa ushwebhosha
izwele lokho manje le ingane date ngathi igoqwa ngathi udate ushibush okunye ingane siyayikama ayikho singayenza ngenwele inwele zengane ezingagunda kavumelekile ngisho sigunde nithi ingane ngathi inhlalisuthi iyiphi ingane usewayibona engangoliyana efaka ujini hayi kodwa zikhona but why okay it's fine abantu nabantu banama principles akhona but thina mina ngimdala ngimngakujina ngikho-comfortable kuwona ngigqoka ujini ngimanje ngifisa yabo mina ngicela kwenza le video ngoshaya phansi ilegini mfethu kusuka into engaleso sikhathi kwayinani khona abadala la namanje basakhuzwa ngamalegini mfethu kwamini ilegini ngiyayigqoka yazi mfethu uLiyana ingane akanosekwenzana le mpilo yakhe into serious it's happened to Liyana akhule fast ngombuka kanye nasemdala kodwa all in all kukona konke uLiyana ingane uLiyana uzoyigqoka lento ayinikezwa abazali bakhe ukuthi ayigqoke ukuthi ubaba wakhe ugqoka iraw mina ngigqoka kofoshini ngigqoka iluwela ngigqokani okwethu lokho sobabili yes uLiyana uzogqoka kaPhepha uLiyana uzogqoka kaAkamenzi lezi ingubo enikhuluma ngazo nithi uLiyana asamba singene kaPhepha uthi uLiyana ugqoka khona kaPhepha ugqoka khona izona izitolo eziwuthuna ke lezi agqoka futhi ugqoka kakhulu kaPhepha uyabona nje khona ngivule address futhi khona uthe bonga into ingane ngubo khona ade ngishaya screenshots isikete sesiqephe nama boots wala siyenza leso sikhathi but ngeke manje uLiyana nje until 3 years uzobe egqoka kaPhepha egqoka izinto ezigqokwa izingane ezingangaye asabi lutho ukuthi uzophuma emhlabeni abantu bembone kwasho kwacima uLiyana uzogqoka lento mina engithi akayigqoki akekho umuntu ozitshela ukuthi Liyana egqoke kanjani khuhlwane ngisho yabo khona abantu simveze egqoke rompa Liyana kade abanayo le rompa leya kudala futhi sake samposta nayo nerompa nahleka kwamnandi bathi hayibo irompa kwahlekwa nje indaba yerompa bethu nogwaja kwahlekwa indaba yerompa kwamnandi manje ngoba seyigqoke manje sekuthiwa irompa kanjani ngesihle akekho uzitshela ukuthi Liyana agqoke kanjani enze kanjani uLiyana uzophila phansi kwemithetho yethu esibona ukuthi right for uLiyana akekho uzositshela lokho futhi ngiyakusho ngesihle akekho ngisho one day nisibona uLiyana efudumele hayi ngoba kuyinini uLiyana sine reason why ngaleso sikhathi esuke egqoke kanjiyana umuntu nomuntu uyayazi ingane yakhe uLiyana yazi uLiyana ufana nami ngeke ngichaza kakhulu mina kancane uzongigqoka into eyifudumele same thing noLiyana ngeke ngichaza ukuthi yini yona le dala lonto leyo so ngeke usitshele wena ukuthi wena gqoyisa ingane ifudumele mengithi mina ngeke ungitshela into kawu4 ubothi ngiyayiziba ngiyayiplutika showcase khona I reason behind that iyekele akekho umuntu ozositshela ngoLiyana ukuthi enzeni siyaqala ukwenza ivideo kanje hopefully futhi siyagcina hayi ukuthi hopefully futhi siyagcina uku-addressa anything kwi-YouTube channel yethu siyaqala siyagcina ukuthi nisuke nathinta la ekunzima khona kakhulu nathinta kwahlangana nengane kanti kahle yonke lento nesidomo siyabona ukuthi hayi ngobini ingengane ayikho ngengane mhlambe ngenze ukuthi ingane but nathola intuba yokuthi ningene nashaya futhi la ekubuhlungu ngakhona la mase nithinta endaweni ngeke sazwela kwesibili ngisho ngaphela okwesibili ngeke kusazwela ngisho ngathiwa senithinta ingane manje ngisho ngathiwa senithinta mina noma nithinta ubonga angeke kusazwela nisuke nathinta la ekuzwela khona kakhulu ngoba beqala thina sisanda kuqala post ama video yonke leyo nto abantu bebesisho ngibesho into abayithandayo koleni house besho into abayithandayo sajwayela saphila nako sibadala kuyaphileka but mase nithinta ingane yami senithinte istop sokugcina ngci angena umuntu odelelayo angena futhi umuntu othusa ngokuthi ngiyakwazi ukudelela but egcineni kosunami ngumuntu and okunye sorry babe
okunye men isibona live ngicela nge-repeat okay so smile vele futhi because siyahlonipha and all of that ngicela nge-repeat lento isho ku-social media ngengane nisibona live because one day ngesikwazi ukuyibamba ngeke into isashisa bhe anigqokisile ingane singibona uyayithatha uyayihlwitha wenzani why yazi futhi ngenhlamba ngebakholwa ngebekhona same day abantu bahlutha ingane asibone angizwanga sisimile phezulu yazi ngobani si-avoida lento kuthiwa siyayitshela siyadelela nani indawo ngigqokisile ingane ayiqoqile namasokisi ningasukeli ningalinga nisukele asho njalo umuntu ayu wena bafisa ngiyazi ukuthi lapho abangakholwa njengamanje ngathi umuntu ningasukeli ngoliyana ningasukeli ngoliyana owabani kanti uLiyana bafethu akube nama-boundaries akube nama-boundaries angibeni nama-boundaries bafethu ayikho impilo esilethe kunini ukuthi nitshele ukuthi niyayi-owna nina basically sipostile sathandeka and yazini most of the time ngidelete kuthiwa ngiposte something ngizama uku-retaliate ingwayini abantu abawu-90% labasithanda so if bengikhuza besibonga into ukuthi ngeke ngihloniphe lo ngithi ngeke khona yabo abantu abalandelayo la abantu abanothando abazothando so umuntu owazothando they are very soft so if uzoletha into toxic kuyena uphelelwa yikhanda so ngicabanga ukuthi labantu abala kule space lesi bafuna ipeace ngisuse lo nto ngithi okay yazini ngidini impela ngisusa ngidiniwe ngithi labantu abala bafuna ipeace labantu abakhomenta la abantu abasuka kwenye indawo abantu abala bafuna ipeace and isakhanda ukuthi kube nepeace kwi-page lethu namanje sizokukhanda saluza ama-likes saluza ama-followers but ekugcineni it wasn't about ama-likes it wasn't about followers sasi-create-ela ama-memories ethu it happened uthanda basithanda we were creating memories yeah I would just appreciate ukuthi siyathanda because nathi khona sibathanda abayi-create-ela ama-memories esibukela kubona yebo leyo esibukela kubona sithi ngelinye ilanga siyafisa ukufana nalabantu Esibukela njengoba kubona. nathi kukhona abantu ababukela kuthina ukuthi ngelinye ilanga bayafisa ukufana nathi impilo vele injalo siya-inspiration yabo so if wena uzofika la kumina ungitshela ukuthi angingayiphosti into ewukuthi nokuthi why uba wena ubani hayi uLiyana ugqoke into eziwuqobo ilegini leyana i-3/4 vele 3/4 ugqoke ibhuzu kanjani ufaka isokisi wafaka ijacket wafaka ijacket ngaphezulu kwayikhona uyashiselwa khona zinjalo ekhanda ukamile uLiyana uhlele clean at some point vele mhlawumbe ngihlala nawe uzongibona mhlawumbe nalonto le kadela semfida ingane one day first uyazi khona abantu bekhomenta ngike ngathi sosingithi go through ama profile yabo angisho kabi mina ngiyimini ingane yami ngeke ngivume igqoke ngale ndlela leya ifaka ishweshwe lapho ingane neshweshwe mfethu ngeke ingane ngako uyishuqulisa uyazi ubona ngani ukuthi akumele uyenzise lento kumele lento esukuyenza yona ithi uma uyifaka ibisusa akusona isikhathi uyifaka iCrocs lisho kuyisusa ingane yakhala manje akusona isikhathi ingane mhla jabulela iCrocs kushuthi kube sekufika isikhathi yabuya ajabulela ukushuqula ibuye esibukweni yayidweba kanje lento lezi because if mase mfake ukuthi uLiyana ngeke ayivume lonto leyo lalela ngibona nenye comment ethi uLiyana angikaze ngimbone nje ephethe amanthoyize kubene niya afford kade sitrayanga uLiyana mngane uma ucabanga wena ekhanda lakho uma ucabanga awekho amathoyize akhona la endlini kaLiyana mfethu yazi khona umuntu othe uyabona ukhisha uthe bafethu nabona ukhisha noba bathana kanjani mengicabanga bangahlula ukuhlanganisela impahla bothengela impahla yazi to be honest angibreak but it's nge afford brand mina kuze kuthethe yena ubongo every time manje ngaphuma ngaye ezitolo hlezi ngizobheka into yaLiyana engizobuya nayo uLiyana unempahla uphilela uLiyana unempahla hayi encane mina angeke ngiswenkisa ingane eye-crash esayodlala okay because spend isikhathi sakhe esiningi e-crash
Alright ngizomhambisa crash vele uclean uright yonke into ugqoke kahle uright uzobuya ehliphikini. Ingane. Most of the time, not most of the times, futhi every time mangabe sipost uLiyana sihleli naye endlini espacini sethu. Sisweswekile nti. Ngane ngiyifakisa ama two piece ngihleli naye endlini. Sisweswekile yazi to be honest. Letho futhi iphinde yangenza ukuthi ngiyabonga kakhulu ngisho sigqoka kahle. Bafethu oneserious note hlamba ngazi nasibona mesiswenkile oneserious note bafethu. Okay, bafethu ngizoza nje compliment leyo nto leyo. Siyabonga. We hardly post masiswenkile because sifuna ukuba private. Siyabonga. Most of the time when sibona sipostile, trust me sikuyindawo nje. But abantu khona abantu abasaziyo abasazi Samuel laba sebenza khona basibona ukuthi case sifike uyabo si yazi nabahle. Yabo so bafethu we hardly post because egcineni sifuna ucreate pressure la epage lethu unnecessary. Ngifuna sibe equal sonke asikho se pressure. Athi umuntu nina nihamba ama restaurant right kodwa niyahlule ukuthengela ingane ingubo zokugqoka. Wena ungayikhipha nomuntu wakho ni restaurant right nihamba nengane less than 1 year noma enonyaka. Manje sibe kuma restaurant bathi sihamba ama restaurant abizayo kushuthi imali sinayo kodwa siyahlule ukuthengela ingane izinto zokugqoka. Ingane omangabe becomment kwisithombe bethi awu ingane benishiyile kwasho kacima wena uyahamba nengane less than 1 year niye kwi date. Phela khona ekuthiwa angazi emawuthi awuyijwayele sorry. Kodwa khona into ekuthiwa ama dates. Yayizwa leyo nto. Wena mawuya kwi date uhamba nengane yini? Bafethu sinama rules. Isiphila ngaphansi kwawo. Lawo ma rules lawo. Ahamba nama boundaries akhona. Iwona asenziza fela sifike khona ngempilo. Angikhulumi ngokwa social media ngempilo. Ama rules hlamba asawathatha kumazali bethu esuphinde siwasebenzise enganeni isimo ukuthi asisebenzela thina. Ayikho ingane yami ezogqoka ujini, ezogqoka iCrocs, ezogqoka itiku elitsinyayo, iphinde ishuqule noma yenzini. Lokho yabo mfethu ingane yami isazothintwa inature ngendlela ekumele ithinte ngayo. Inature ayithatha iplace lapha ngendlela okuyiyona. Mina allowing nature njengoba mina ngizokuthi idlala phandle ngiyiyekela ngiyithatha ukuthi hey msuka ngenhlabathi ngiyazi yenzelani. Akayidli inhlabathi. Akayidli inhlabathi singayidla nami. Adlala odakeni ayingcolise afake inhlabathi ekhanda ku right isikhathi sakhe. Lalela. Khona into lokusho usibu lo DJ Sibu. So uthi ukubaleka kwenature khona ehaka khona isihlahla. Yazi uyayibona ingane ekhulele phandle nengane ekhuliswe ngaphakathi endlini. Difference. Uyayibona. So bafethu ngicela ningadlala ngathi. Ngicela ningadlala ngathi that's all. Ngicela ningadlala ngathi. Ingane ayibi ingane. Mokuthi ukho hip ngaloko kulungile qhubeka ukukhulisa ingane yakho ngendlela obona ukuthi ku right ngayo but ungasitshili ukukhulisa ingane ngendlela wena ukhulisa ingane ngayo o ngendlela obonwe ukhuliswa ngazo ingane ku social media. Asibona labo bantu asisoze sabebona ingane yethu soyikhulisa ngendlela yethu uyathanda awuthandi ayikho futhi into ozoyenza khona ozebaze bathi isebenzile leli sasa ayikho into eyenzile kahle ileli sasa kade ayisithuka mina akusazweli yasithuka next month sithande iphinde isithuke isithande smart uncheck ekhala kanti angikho even kwi group eyodwa yeleli I love hate relationship esingeke sayide namanje khona ungaqasula lento la hamba screenshot asebe yakhuluma wala kulungile but yonke into eyenzakalayo nasi ukuthi ihamba kanje okubi kuzalana kubo okuhle keep that in mind. Saqala kabi into yethu mina kuthiwa ngesitaba indlela ngikhuluma ngayo. Mina ngisicabani bathi hayi siyamazi umazelaphi ngicabani mina ngabule ngathi okay thiwa mina ngathi ngudomo ngathi angikho right thiwa ngathi yadomoroza kalo udoboroza sebenzayo sastop kodwa stop sabe sayenza kakhulu into ayisayenza sayenza kakhulu yabo but njengamanje mfethu to be honest angingasikhathi entertain izinto ezi negative yeah
because khona abantu abaningi manje mina futhi I believe abantu abahloniphekile. Umuntu ohloniphekile futhi angeke yenze le nto le. Akekho umuntu ohloniphekile. Mina ngeke ngizibone njengomuntu ohloniphekile. Angeke ngicommente kwi-post yomuntu ngendlela negative. Even ngathiwa ke nje noma ngasithi ngoba thina vela ngithi awusaza unandaba nathi awunandaba noma feelings wethu. Kumuntu omaziyo ke yeka ukuba negative. Yeka umuntu Mawubona ukuthi into ukuthi commenta noma yeka. Musu advise ungagcina wami. Yeka unga-advise umuntu imlinda athi yazi ngicela ungibonisa la ngicela ungi-advise. Usho ke indlela ocabanga ngayo noma mecela umbono wakho usho indlela ocabanga but mawungabuzwanga even ngathi umuntu wakini noma umuntu ngamani athi awunandaba. Bangabuzwanga nje. Banganani abantu abangasekho emhlabeni ngenxa yokukhomenta kwenu. Bese niqala phansi kuyipost umuntu ongasekho emhlabeni nithi, "Oh sorry, sasisibona ukuthi." Faith, you will never know. Yogcina i-comment yakho kuyipost yomuntu eseshonile. Uthi uyayidelete ayisadeliseki. Kumuntu okupost yomuntu ocomment suicide. Kogcina i-comment yakho e-negative. And it won't be nice. So nje guys. Bafethu. All in all, kulungile angiyasicontrol ukuthi nithi because I know nale video sazowususa futhi umsindo okungenzeka. Ngesicontrol. Ngesicontrol futhi leyo nto ukuthi izowususa umsindo noma ngeke izowususeni but thina besifuna ukusho sikushilo. One, anisitshela ukuthi ingane yethu sikhulise kanjani. Ngenze ukuthi asiyazi into esiyenzayo but abazali bethu bayayazi into abayenzayo. Yes, sisabancane nathi ngokwethu asazi lutho ngokukhulisa ingane, ngenze ukuthi asazi lutho ngokukhulisa ingane but I know ukuthi senza ubest wethu enganeni yethu. uNkulunkulu ebengesinika ingane engasithembi. Uyabona? Kumele kufake ekhanda lo. Senjiwe ngale ngane. uNkulunkulu Bikwaze ukuthi sizoyikhulisa. Basically ingane isingeyona yakhe yaNkulunkulu. uNkulunkulu ngiyakunika i-creature ezokuhlula. Ingakho ephinde kwazi ukuphuca nominini. That's why ikwazi ukuphuca nomini. Asoze ukuthembe ngengane uNkulunkulu. Akuthembe ngumphefumulo. Uzohluleka. Njoba sisho nengane mase ku right isikhathi. Nature izothatha iplace. Mase kwazi ukuyicelela yini ukuthi mama ngicela ukuthi baba ngicela ukuthi. Ngeke ngamnika. Ngeke singamnikeza. Nakhona hayi noma yini. Hayi noma yini futhi. Hayi noma yini but trust me. Mase kumele igqoke ibrand ingane yami iyoyiqoka futhi uyobona. Mase kumele iswenke ngiyakuphinda futhi lokho noyibona. Ngoyiswenkisi yami ngane. Nguyiswenkisa but ngeke ngitshelwe yini ukuthi manje ngiswenkisa ingane yami. Khohlwani bafana bami. Ngamanye ningizonde noma mina okhuluma enikhulumayo angeke manje ngeke ngizwe ngani ngiyanitshela futhi ngiyaphinda. Angeke ngizwe ngani. Ingane yami izogqoka amalegini futhi moyibona ubuza ngelegini soxabana. Wabuza indaba ukuthi ndabugqoka ilegini noma indaba igqoka kanje soxabana. Unless udlala because yabona ukuthi umuntu khona abantu abadlalayo but ube nama boundaries. Noma ngathi uyadlala because manje ngiyakwazi ukusenza ilima ngama-voice nami ngiyakwazi abantu kubenza ilima ngishaya ngathi into yenzayo. I think ngesadlaleka vele ngalento leyo. I think mina ngithi lento njengamanje namhlanje yebo namhlanje siyayivala. Ungacomment ngendlela egqoke ngayo ingane yami. Ungacomment ngendlela ingane yami egqoke ngayo. Ingane yami uma ngiyiposta la ngiyipostela ukubeka ama-memories. Ayisaposte ingane manje. Because if angikwazi ukuyiposta leyo nto ngiyifake ku-only me. Kodwa yabo ngizakuyichaza angikwazi ukuyiposta ngiyifake only me because what if le account iyangilahlekela ngelinye ilanga and ngifuna lezi ithombe lapho ngizoyithola kanjani ku-only me. And okunye mfethu khona abantu abafuna ukubona ingane yakho mfethu. Yeah mfethu but all in all it's nothing personal. Abasithanda cabaqhubeka basithande. So sibahloniphe siqhubeke sinithande back. But please maybe ngihambe isikhathi izoshintsha into esisho ukuthi ningasacomment ngengane indlela egqoke ngayo live because Facebook ngiyazi ngesin control. But bafethu please boundaries. Yeah. Otherwise it's all love, it's nothing personal. Ngathi siqhubeke sithandane, sisupportane, ufuna ukusupporta asho naye. I think khona nento esizoyenza month end so updates awufuthi I believe ukuthi into kanje sesiplanile safisa ukuthi ni support nani then there's so update kodwa. Yeah
Siyabonga kakhulu guys, siyabonga kakhulu kwabasithandayo, siyanithanda nathi kakhulu. Kwabangasithandi siyafisa nani likhandeke uthando kuningi ngelinye ilanga. Siyabonga nje guys, support enisinika yona ngiyona yonke into. Njengoba niyazi umfana uyasebenza nami ngenza lo msebenzi engiwenzayo. Siyalibona kakhulu uthando lweni. Abanye abantu uthanda balikhombisa ngamagama kodwa balikhombisa ngezenzo. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Thank you so much. Abangasithandi abasithandi abangahambi anisithande ngenkani. Okunye guys, okunye siyacela ni-suggestela nje into ebeningafisa ukuthi Siyenze ku-YouTube. Siyenze ku-YouTube because asazi nathi senzani. Ningani no balance iyabhore YouTube channel suggest something. Wena ukuthi ni suggest anything because sathi masiqhamuka nento ukuthi okay sizon repeatela into eyenzeka kwaukuthi hey ngeke ni too much. Okay, njengamanje sicela ukunikelana ithuba lokuthi nisitshela ukuthi yini benifisa ukuyibona ngobonga noKhisha usevukile uMaliya siyabonga kakhulu. Bye bye.